Unyaka lokuphuza amazwi afanayo imihla ngemihla, kodwa singaziboni izandla zethu zenza njani ukuphila kwethu. Kuyamanga lokhu ukuthi abacebile bayazwa izaga ezingcwele nsuku zonke, kodwa abaningi abazi ukuthi lezi zaga zingashintsha kanjani impilo yabo yemali. Kufana nephusha, akunjalo? Kepha ngizokukhombisa ukuthi isifuba asikhona emsebenzini, kodwa endleleni ocabanga ngayo nokuthi yini oyivumelayo engqondweni yakho ekuseni. Inkosi ngumalusi wami, anginaso isifuno. Lamazwi ahlala enhliziyweni yami njengokuqinisekiswa kokuchichima, ikhumbuza ukuthi ukuntuleka kungumcabango nje. Abantu abaningi bavuka besaba ukuthi abanakho ukukhokhela izikweletu, besaba ukulahlekelwa yimisebenzi, besaba ukungakwazi ukunakekela imindeni yabo. Lesi sesaba siyabopha, siphazamisa amandla, futhi sivala yonke ithuba lokuthuthuka. Kepha lapho ngiphinda leli saga, ngiyabona ukuthi akuyona nje isithembiso esingokomoya, kodwa iyisikhumbuzo esisebenzayo empilweni, ukuthi sihlale sithembele ukuthi kunendlela, ngisho noma isimo sibonakala singenathemba. Ngiyawazi kahle umuzwa wokuntuleka kwethemba. Kwaba nezikhathi lapho ngishiya khona izifundo ngazizwa ngingenamsoco, ngishintsha imisebenzi ehluphekayo, ngigeza izimoto, ngishintsha amathayi, ngenza noma yiluphi umsebenzi olutholakalayo. Imali yami yayincane futhi ukuzethemba kwami kwakuncane nakakhulu. Angibonanga indlela yokuphuma. Kodwa lapho ngishintsha indlela yami yokucabanga, lapho ngiqala ukukholelwa ngempela ukuthi anginaso isifuno, kwakukhona okuthile okumangalisayo okwenzeka. Ngaqala ibhizinisi lokuhlanza, ngingenayo isipiliyoni, futhi ngaphansi konyaka ngathi ngithole imali eningi kunalokho engangilindele. Akuzange kube nguwe, kwaba ukushintsha kwengqondo. Ubonile ukuthi uma uthemba, izinto ziyabona izindlela. Abantu bakholelwa ukuthi kufanele baqale baqoqe ingcebo ukuze bazizwe bephephile, kepha kuyilokhu okuphindaphindayo, ukuzethemba okungaphakathi, ukukholelwa ukuthi anginaso isifuno, kukhanga ingcebo. Kufana nokuthi umhlaba uyaphendula esimweni sakho sangaphakathi. Lokhu kuyindlela evamile phakathi kwabacebile. Abaqali usuku belokhu becabanga ngalokho abangenakho, kepha ngalokho abanalo. Futhi lolo shintsho olucacile lombono lushintsha yonke into. Izifundo zakamuva zepsychology zibuye zibonise ukuthi labo abazimisele ukuthemba futhi babone okuhle, bathambekele ekwenzeni izinqumo ezinengqondo futhi bathole imiphumela emihle yemali. I-University of California yenze ucwaningo olukhombisa ukuthi abantu abakholelwa emandleni abo okuchichima banesikhathi esithathu sokwenza imali, futhi yiyo leyo mali ehilela amathuba amasha. Kuyacaca, akunjalo? Ngakho-ke abantu abaningi bahlala bevalelwe ezikweletu, abaqondile ngokuntuleka, abaqondilekile. Cabanga ngabantu abanjengo-Warren Buffett. Esencinyane wayengenayo izigidigidi anazo namhlanje. Kepha into eyayimhlukaniselene kwakukukholelwa ukuthi wayengenakho isifuno, futhi lokho kwamqhubela phambili ekutshaleni imali lapho abanye bebuyela khona. Wathemba ukuthi kuzoba nokuphuma, futhi lokho kuthembela kwaba yithuba langempela. Ngikhumbula ubusuku obubodwa, ngisesengumlimi eToronto. Umholo wami awuzange ukwazi ukukhokhela izikweletu zami, futhi angibonanga isisombululo. Ngahlala phansi, ngibheke izindonga, ngilahlekelwe. Khona-ke, ngakhumbula lamazwi, anginaso isifuno. Kulokhu, ukuthula kwangigubungela. Okokuqala, ngayeka ukuqapha lokho enginganakho, futhi ngabuza, yini engingayenza? Yini engisebenzelayo? Lolu shintsho olucacile lwaba njengokuqalisa ukukhanya egumbini elimnyama. Ngemva kwesikhathi esifushane, othile wangikhomba incwadi ewashintsha yonke into, Think and Grow Rich, futhi ngaqonda ukuthi ukugcwala kwakuseduze nami sonke isikhathi. Futhi mhlawumbe ubhekene nalo mbuzo manje. Ucabanga ngezikweletu, ukwesaba ikusasa. Kepha uma uqhubeka ukondla lokho kuntuleka ngaphakathi kwakho, yini okulindele ukuyivuna? Izinto ezingaphandle ziyakubonisa lokho okuhlala ngaphakathi kwakho. Umbuzo uthi, uyakhula yini ngokuqiniseka ukuthi awusoze waba nalutho, noma ukondla yini ukwesaba? Ngifuna ukunikeza umsebenzi olucacile. Ngezinsuku ezizayo ezisikhombisa, ekuseni, ngaphambi kokubuka ucingo lwakho,
ngaphambi kokucabanga ngomsebenzi, phinda uthi, "Inkosi ngumalusi wami, anginaso isifuno." Kepha ungawaphindangi la mazwi njengoba enjalo. Zizwe njengoba sekungukukhulu empilweni yakho. Bona izikweletu zikhokhelwa, imali ifika, amathuba aveleka. Yenza lokhu ngokuthanda kwakho. Uzoqaphela ukushintsha kwamandla akho, nabantu, izimo, nemicabango engaphumelanga ngaphambili, baqale ukubonakala. Leli saga alingukudala nje, liyikhodi yengqondo. Futhi lapho uqonda le khodi, ukwesaba ukuntuleka kuyaphela futhi kuthatha indawo yokuthemba okuhilela ingcebo. Ingcebo yangempela ayiqali lapho unemali eningi ebhange, kepha lapho uqonda ukuthi usunayo yonke into oyidingayo ukudala ukugcwala. Ekugcineni awusoze waba nalutho. Uzoba njengomuthi ohlwanyelwe eceleni kwemisitho yamanzi, owenza izithelo ngesikhathi sakho, namaqabunga awo angaboli, futhi konke akwenzayo kuzokuthuthukisa. Leli saga liyisibonelo esiphelele sokuchichima engilibone. Alikhulumi ngokuzama ukufuna imali noma ngokukhathazeka ngalokho okungenamsebenzi. Likhuluma ngokuba endaweni efanele. Umthi ungathola ilanga elikhulu kakhulu futhi uhlangane nomoya oqinile, kepha uma usondele emanzini, uhlala uqinile, ukhuphuka futhi uthwala izithelo. Manje cabanga, bangaki abantu obuzazi abazimisele ukusebenza, kepha abazange bachichime ngempela? Isizathu silula, bahlala endaweni eyomile, emsebenzini ongenalo injongo, ebuhlotsheni obuqeda amandla, emicabangweni eqeda ubukhulu. Lapho ngibona leli saga, ngikhumbula isikhathi lapho ngangisebenza khona ezitolo zegesi nasezifactory. Ngangisebenza kanzima, ngenza amahora engeziwe, kodwa ngaphakathi ngiyazi ukuthi angikhuli. Kwakunjengokuphuza umhlabathi oqhekekile. Ushintsho olukhulu lwafika lapho ngithola khona injongo, ukusiza abantu ukushintsha indlela yabo yokucabanga ngengcebo. Ngokuzumayo, angidinganga amandla amaningi ngoba amandla ayekhona. Kwenzeke yini kuwe ukukhathala ngoba lokho okwenzayo akukwazi ukwenza lutho? Kwenzeke yini futhi ukusebenza amahora amaningi ngalokho okukuthandayo futhi ubone ukuthi isikhathi siye saqondana? Lokhu kuyimehluko yokuba endaweni efanele. Oprah Winfrey uyisibonelo esihle salokhu. Wakhuphuka ebumpofu obukhulu, ezungezwe izinselele, kepha wanquma ukufaka umsebenzi wakhe nomsebenzi wakhe wokuphefumulela abantu. Ngokuzibeka eduze nalesi sihloko senjongo, umsebenzi wakhe wakhula, futhi izithelo zafika ngokuchichima. Namhlanje, ngaphezu kokuba omunye wabesifazane abacebile emhlabeni, ungomunye wabangcono kunabo bonke. Uyabona? Ingcebo yaba umphumela wokuba emimanini yamanzi efanele. Isayensi iyakwamukela lokhu. Ucwaningo lukaGallup lubonise ukuthi abantu abasebenza ngokuthanda kwabo banezikhathi eziyisithupha ezidlulele, futhi banezikhathi ezintathu ezingcono ukuphila okuhle. Futhi, babonisa amazinga aphezulu okuphumelela kwezimali. Lokhu kubonisa ukuthi ingcebo ayiveluki emsebenzini, kodwa ekufananeni kwalokho okwenzayo nokuthi ungubani. Ngikhumbula lapho ngivula khona ibhizinisi lami lokuhlanza. Akuzange kube yingoba nginesipiliyoni, noma ngoba kwakuyiphupho lami ukusebenza ngalokho. Kwakuyingoba, ngaleso sikhathi, kwakuyindawo enhle. Ngase ngizimisela khona, ngazinakekela, ngaphulula ngokuqeqeshwa nokuzinikezela. Futhi ibhizinisi laqala ukuthwala izithelo. Ngemva kwalokho, ngithole izindawo ezihle kakhulu, ukufundisa, ukubhala, ukukhuluma. Uyabona ukuthi umuthi awuzikhula ukhulu. Uqala athole amanzi anele ukwenza izincambu, bese ukhula. Ingcebo iyinqubo, hayi isenzakalo esisheshayo. Leli saga liletha isigijimi esinamandla, isiphelo sifika ngesikhathi salo. Abaningi bafuna ukukhuphuka ngokushesha, ngaphandle kokubekezela ukuze bakhule. Kepha umuthi awuhlwanyeli izithelo ebusika. Uyazi ukulinda isikhathi esifanele. Bangaki abantu obuye ubabone beyeka ngaphambi kokufika kwesizini? Kufana nokuqopha imbobo emhlabathini ngoba ayizange ikhule ngokushesha. Umphumela uhlala ufana, ukukhungatheka nokuntuleka. Kepha labo abahlala beqinile eduze namanzi afanele, ngokuqinisekile bathola izithelo. Ngifuna ucabange, uhlwanyelwe yini emhlabathini namhlanje?
Ingabe uyaphuza umsebenzi, umkhuba noma ubuhlobo obungakwazi ukukhula? Noma ngabe usuqale ukuthola umthombo wakho wenjongo, kepha awunayo isikhathi sokulindela isikhathi esifanele? Ngifuna ukunikeza inselele. Ngezinsuku ezilandelayo ezintathu, yenza ukuhlola ngokuqotho kosuku lwakho. Zibuze, lokhu engikwenzayo manje kusondeza yini noma kude nenjongo yami? Lo mhlabathi unomsoco yini noma uyomile? Bhala lezi zimpendulo encwadini. Ekugcineni kwesikhathi, uzoqaphela izici ezicacile, futhi mhlawumbe uzothola ukuthi sekufanele ushintshe umuthi wakho endaweni enhle kakhulu. Leli saga alingokwenkolo nje, liyithelo elihlala njalo. Indawo oyimisela kuyo ichaza izithelo ozozivuna. Uma ukhetha imithombo yamanzi efanele, ungaqiniseka, yonke into oyenzayo izokhuphuka. Inkosi ngukukhanya kwami nokusindiswa kwami, ngiyayesaba bani? Lo mbuzo uyabonakala njengenselele kithi sonke. Ukwesaba kuyisigwegwe esikhulu seziphephelo. Akudingeki kukuqede ngesikhathi, kufanele nje ukuphazamise kancane nsuku zonke. Bangaki amathuba obuye wawolahlekelwa ngoba ukwesaba kwakhuluma kakhulu? Ukwesaba ukwehluleka, ukulahlekelwa yimali, ukwahlulelwa, ukungalungele. Futhi ngaphakathi, uyazi ukuthi lo wesaba awusoze waphela ngokwakhe. Kufanele unqotshwe ukukhanya kokuthemba. Ngikubonile lokhu ngokujulile. Ngemva kokuba ngibe nesiphephelo esikhwameni sekhethula sawo futhi ngalimala kakhulu ithumbu lami, ngacabanga ukuthi ikusasa lami liphelile. Ngangisencane, ngingenayo imfundo, ngingenayo ikhwalithi, futhi ngaleso sikhathi kubonakala sengathi konke sekuqedile kimi. Ubuhlungu abubukomzimba nje, kwakuyingqondo. Ngazizwa ngingenamandla, ngikholelwa ukuthi angisasebenzi lutho. Kulokhu-ke la mazwi aphila ngaphakathi kimi, uma inkosi ikukhanya kwami, kungani kufanele ngesabe? Ngangibe ngiyeke, ngivumele ukuphila okuncane, kepha ngakhetha ukukholelwa ukuthi kusasekhona indlela. Lesi sinqumo sokungalandeli ukwesaba kwami kwaba yilokho okuvulekele amathuba amasha, njengoba ngaxhumana okokuqala ne-Think and Grow Rich, incwadi ewashintsha impilo yami. Ukwesaba kuyamanga, kubonakala ukuthi kuvikele, kepha eqinisweni kuyakhawula. Bangaki abantu obuzazi abahlala emisebenzini abayidelayo nje ngoba besaba ukuzama? Bangaki abayeka ukuqala ibhizinisi noma ukutshala imali okuthile okusha ngoba abakwazi ukukhokhela ukwahluleka? Futhi okumangazayo kakhulu ukuthi ngokuzama ukugwema ukwehluleka, bahlala ukuphila okungafanele kude nanoma yiluphi ulwazi. Akuyona yona into ebi kakhulu? Isayensi iyabonisa lokhu ngokuqondile. Abacwaningi e-University of Cambridge bathole ukuthi ukwesaba okukhulu kuqalisa izindawo zobuchopho ezihlobene nokuzivikela, okwenza abantu bakhethe indlela ephephile kakhulu, ngisho noma lokho kuhilela amathuba amakhulu. Ngamazwi amanye, ukwesaba kukwenza uzithoba. Kepha labo abakwazi ukunqoba lemvakalelo futhi benze into ngaphandle kwayo, bayakhula ngempela. Isibonelo esiphawulekayo yi-J.K. Rowling. Ngaphambi kokuba uHarry Potter abe yinto emhlabeni, wayebhekene nobumpofu, ukucindezeleka, nokwenqatshwa ngabanye ababhali. Uma wayeke wangcina ukwesaba ukwehluleka, umhlaba awuzange umbe yinto yakhe, futhi awuzange abe omunye wabesifazane abacebile nabanamandla emhlabeni. Washintsha ukukhanya ekwenzeni futhi akazange ayeke ukwesaba ukunqoba. Ukwesaba akukhethi, kodwa umbuzo uthi, uyayivumela yini ukunquma indlela yokuphila kwakho? Ngikhumbula ubusuku lapho ngangicabanga ukuyeka konke, ukwamukela ukuphila okuvamile nokungabi nenzalo. Kepha njalo lapho ngikhumbula leli saga, kwakunjengokuthi umlilo uyakhanya ngaphakathi kimi. Ngaphinda ngathi kimi, ngiyayesaba bani, futhi lokho kwanginika isibindi sokuthatha isinyathelo esilandelayo, ngisho noma ngingenayo yonke impendulo. Ngifuna ukunikeza okuthile okuphumelelayo kuwe. Cabanga ngesinqumo obuye wabe usisigcina ngenxa yokwesaba. Kungaba yiprojekthi, ukushintsha umsebenzi, ingxoxo ebalulekile noma ukutshala imali. Ngezinsuku ezizayo ezisikhombisa, bhala nsuku zonke, inkosi ngukukhanya kwami nokusindiswa kwami, ngiyayesaba bani, futhi, ngaphansi, thatha isinyathelo esincane ngokuya kulesi sinqumo. Akudingeki kube yinto enkulu, isinyathelo nje.
uzoqaphela ukuthi ngesinyathelo ngasinye ukwesaba kuya kwehla futhi kuthemba kuya kwenyuka. Leli saga lisifundisa ukuthi ukukhanya kuhlala kunqoba ubumnyama, kepha kuyakhanya kuphela uma unquma ukwenza into. Ukwesaba kuyoqhubeka nokuzama ukukuvimba, kepha uma ukhetha ukuhamba ngokuthemba, uzothola ukuthi kukhona okuningi ngaphakathi kwakho kunalokho obekulindele. Isibindi asiyona into yokungabi nakwesaba, kuyisinqumo sokuqhubeka ngaphandle kwayo. Lo ngumhlaba owenziwe yiNkosi, masithokoze futhi sijabule kuwo. Lamazwi anamandla amakhulu lapho eqondwa ngempela. Abantu abaningi bayachitha imizuzu yabo yokuqala ekuseni bekhala. I-alarm iyavuka, futhi esikhundleni sokubonga ngokuphila, bahleka ngokulala, ngomsebenzi abangawuthandi, ngezikweletu abazikhokhelayo. Kufana nokuthi baqala ukucinga ngokuntuleka ngaphambi kokuba bavuke embhedeni. Kepha labo abaqonda amandla aleli saga bayaqonda ukuthi ukuqala kosuku kuyisigcini sezinye isikhathi. Kungakhathaliseki ukuthi kwenzekeni izolo, lo ngumhlaba owenziwe ukuze uphile, futhi indlela oyikhethayo ukuqala ithonya yonke into. Ngikufunde lokhu ngempilo. Kwakukhona isikhathi empilweni yami lapho ngangivuka ngingenalo isibindi, ngithwele ubunzima bezikweletu nokungaziwa. Usuku ngalunye lwaluyisikhumbuzo sezinkinga engangizithwala. Kepha lapho ngiqala ukusebenzisa usuku ngokubonga, into yashintsha. Esikhundleni sokucabanga ngalokho enginganakho, ngaqala ukuqapha lokho engangihlala ngikunayo, impilo yami, ikhono lami lokufunda, amathuba amancane aveleka. Futhi amandla engangiwaphatha akhanga amathuba amaningi. Kufana nokuthi umhlaba uyaphendula indlela engiqale ukwenza ngayo. Isayensi iyakwamukela lokhu kubonga. Izifundo e-University of California zibonise ukuthi abantu abagcina iphepha lokusho izenzo abazizwa nje bejabule, kepha babonisa amazinga aphezulu okuzinikezela, futhi bathola ukusebenzisana okukhulu kwezimali. Lokhu kungenxa yokuthi ukubonga kushintsha indlela ubuchopho obucabanga ngayo umhlaba, esikhundleni sokuhlala nezinkinga, uqala ukubona izisombululo namathuba. Yingakho abacebile becabanga kangaka ngaleli qiniso. Baqonda ukuthi akuyona imali edala ukubonga, kepha ukubonga okwenza imali eningi. Isibonelo esigijimayo engicabanga ngaso si-Will Smith. Iminyaka eminingi, ukhulume obala ngokwenza umkhuba wokubonga njengendlela yokuphatha ukucindezeleka kwesidumo nebhizinisi. Lo mkhuba umsiza ukwakha umsebenzi oqinile nokuphila okuhle, ngisho nangezinkinga nezinkinga. Ubufakazi obuphilayo bokuthi ukugubha usuku, kungakhathaliseki izimo, kuqinisa ingqondo futhi kuyalandela ukunqoba okukhulu. Ngikhumbula futhi umcimbi wami othi ungimane umenze. Esikhathini esinzima, ngingenayo imali futhi ngingenamathuba, ngihlale ebhenkini futhi ngaqala ukubala izinto eziyishumi engangihlala ngibonga ngazo. Ekuqaleni kwakubonakala kuyibuhlungu, ngoba konke engangikufuna kwakukukhononda. Kepha, njengoba ngangihlala ngikhumbula yonke iminingwane, kusuka emandleni okuphumula kuya ezinzwelweni ezimbili zokuhamba, ngazizwa ngiwukwethemba okungapheli, kepha ngaphakathi. Kulokhu-ke ngaqonda, ingcebo yangempela ayiqali ebhange, iqala enhliziyweni ebonakalayo. Futhi mhlawumbe udlula isikhathi esinzima manje, lapho isenzo sokuqala sokuvuka kukukhononda. Kepha ngitshele, yini inzuzo yokuqala usuku uthwala ubunzima obuzokuheha nakakhulu? Ukuphila kuzohlala kunenkinga, kepha ungakhetha ukuba yisigwegwe sezinkinga noma unquma ukubona usuku njengethuba. Ngifuna ukunikeza okuthile okuphumelelayo. Ngezinsuku ezizayo ezisikhombisa, uma uvula amehlo, phinda uthi phezulu, lo ngumhlaba owenziwe yiNkosi, masithokoze futhi sijabule kuwo. Ngemva kwalokho, bhala izinto ezintathu obonga ngazo. Akunandaba ukuthi zinkulu noma zincinci. Yenza lokhu ngaphambi kokubuka imiyalezo, imidiya yokuxhumana, noma izindaba. Ekugcineni seveki, qaphela indlela amandla akho ashintshile ngayo, indlela izingxoxo zakho zaba ngcono kakhulu ngayo, futhi indlela inqumo zakho ziqalile ukuba nesibindi ngayo. Leli saga aliyisiqalo nje sokujabula, liyindlela enamandla yokushintsha. Uma ukhetha ukujabula namhlanje, ukhulula indawo yokuthi ingcebo ikufumane.
Ingcebo ayikhulumi ezinhliziyweni ezinzima noma ezikhononda, kepha ezingqondweni ezazi ukuqaphela usuku ngalunye njengethuba elisha lokukhula. Futhi yilokho okuhlukaniselene labo abaya phambili kulabo abayeka, ikhono lokubonga nokujabula, ngisho noma ababonanga zonke izithelo. Sifundise ukubala izinsuku zethu, ukuze sifinyelele inhliziyo ehlakaniphile. Leli saga liletha esinye sezifundo ezinkulu kakhulu ngengcebo umuntu angayifunda. Ingcebo yangempela ayikho emalini oyigcina, kepha endleleni oyikhethayo ukusebenzisa isikhathi onaso. Abantu abaningi baphila njengoba bengapheli, bechitha amahora, izinsuku, namakhulu eminyaka emisebenzini engangezi lutho. Zingaki izikhathi obuye wazithola uchitha amahora amaningi phambi kwethi noma ubheka ucingo lwakho ngaphandle kokukhathazeka? Bese ukhononda ukuthi awunaso isikhathi sokuzinikela, ukufunda into entsha noma ukwakha ikusasa elihle. Inkinga ayikho ekuseni kokusweleka, kuyinto yokusweleka kohlakanipho lokuyisebenzisa. Lo mbuzo ungenze ngacabanga kakhulu ngezikhathi zokushintsha. Ngikhumbula lapho ngiqala ibhizinisi lami lokuhlanza. Ngangingenayo imfundo, ngingenayo imali, kodwa ngangihlala nginento enye, isikhathi esifanayo njenganoma yimuphi umuntu ocebile noma ocebile. Amahora angama-24 ngosuku. Ngangingayichitha, njengoba ngangikwenza ngaphambili, ngikhononda futhi ngizithoba, noma ngangifunda ukubala futhi ngiyisebenzise ngokuphumelelayo. Lapho ngiqala ukusebenzisa ekuseni kwami ukufunda, ukuhlela nokuqonda esikhundleni sokulahlekelwa yisikhathi ngezinto ezihlukahlukene, ngibonile ukuphila kwami kuya ngokushesha okumangalisayo. Isayensi iyakwamukela lokhu. Abacwaningi e-University of Stanford bathole ukuthi abantu abaqala nokuhlela ukusebenzisa isikhathi bathambekele ekusebenzeni kahle, impilo enhle yengqondo namaketanga aphezulu wokwaneliseka ekuphileni. Akuyona ingxenye yokuqondana, isikhathi yilona kuphela ithulu elingabuyeli. Ungalahlekelwa yimali futhi uyithole futhi, kepha umzuzu ngamunye ongenamsebenzi yingxenye yokuphila kwakho engabuyeli. Isibonelo esichaza kahle leli qiniso yiSteve Jobs. Yena ngokwakhe uthe, lapho ebona iqiniso lokufa, waqala ukubona usuku ngalunye njengethuba elilodwa. Lokhu kwamqhubela phambili ekudalenga imikhiqizo ewashintsha umhlaba, ngoba waqala ukuphila ngokukhawuleza nangokucacile. Futhi yilokho leli saga elikufundisayo, ukubala izinsuku akukho nje ukwazi ukuthi ziyadlula, kepha ukuqonda ukuthi usuku ngalunye luyimali ebalulekile engasetshenziswa okuthile okuhle noma iqediwe ezintweni ezingakukhohle. Ngikhumbula isimo sami esangenza ngakhala. Ngesinye isikhathi, ngahlala ntambama yonke ngibheka isikhathi engangisebenza ngaso ezingxoxweni ezingenamsebenzi nezinto ezingenamsebenzi. Lapho ngikubonile, ngathukuthela. Uma ngiqhubeka ngale ndlela, angisoze ngafinyelela lokho engangikufuna. Kwaba njengokukhanya. Sawubona. Ukuphumelela akulona nje ukuqoqa ingcebo, kodwa ukuphila usuku ngalunye ngenjongo. Ngizwile abantu bethi isikhathi siyaphela, ukuthi kusele isikhathi eside kakhulu, kodwa ngithi cha. Kufana nokuthe isibhakabhaka sivaliwe, kodwa inkanyezi zisakhanya. Sisebenzisa isikhathi esiningi sinakekela izinto ezingasizi lutho, singaqedi imisebenzi ngenxa yokungabi nalolu hlelo. Qala namuhla, bhala konke okwenzayo ngosuku olulodwa, ubone ukuthi yini ekuthatha isikhathi sakho. Uzothola ukuthi ulahlekelwa yini ngaphandle kokuthola lutho. Lokhu kuzokusiza ukuthi uhlele isikhathi sakho kangcono. Kufana nokulima. Uma ungalimi, awuyi kuvuna. Uma ungalimi isikhathi sakho, awuyi kuvuna impumelelo. Ukuphumelela akulona ithuba, kodwa ikhona. Ikakhulukazi ukukwazi ukulawula imicabango yakho. Abantu abaningi bayazibopha ngezimiso ezimbi, bayithi angikwazi, akufanele ngenze lokhu, ngingase ngihluleke. Le micabango ifana nezibopho ezingagcini. Kufana nokufunda indaba yokuhluleka ngaphambi kokuba uqale ukulwa. Lo mkhuba uqala ebuntwaneni. Izwi likamama, likababa, noma lomkhulu liyagcina lisibopha. Imali ingcolile, ubusizi bubi, ukuphumelela kungabantu abambalwa. Lezi zinkulumo ziyagcina zihlala engqondweni yethu, zisenza singakwazi ukufeza amaphupho ethu.
Singaqala umsebenzi ngentshiseko, kodwa uma seseduze nempumelelo, siyaphuma. Kungathi kukhona okuthi akuwona umsebenzi wakho. Asizibeki izithiyo ngokwethu, ngokukhetha ukuhlala endaweni yethu yokuphepha. Kufanele sihlakulele ubuntu bethu. Kubalulekile ukwazi ukuthi imicabango yethu iyasibopha. Uma ucabanga ukuthi awukwazi, ngempela awuyi kukwazi. Uma ucabanga ukuthi ungaphila impilo enhle, khona-ke uzothola indlela. Kufana nokuvula ifasitela ukubona ukukhanya. Ukukhanya kulona impilo enhle. Ukuphumelela kuqala engqondweni. Shintsha imicabango yakho, ushintshe impilo yakho. Bhalela phansi imicabango emihle, uyiphilisele njalo, uyothola amandla. Ukuphumelela akulona uthango, kodwa indlela. Le ndlela iqala ngaphakathi. Mina ngizokwazi ukuthi ngiyaphila uma ngizibona ngiphila impilo enhle. Ngizibona ngenza okuhle, ngikhula, ngiyaphila, ngithuthuka njalo. Nginguye umqondisi wempilo yami, ngiyithanda le ndlela. Ngithi kuwe, qhubeka uqeqesha ingqondo yakho. Qhubeka ubukele amavidiyo ethu, thuthukisa impilo yakho. Sawubona.